Ngontulikazi wangonyaka u-2013, uAndrew Mlangeni wavakashela eMelika eyoba yingxenye yosuku lomhlaba lokubungaza nenhlangano yezizwe, usuku lwabe ngumengameli wokuqala wentando yabantu uNelson Mandela. Kulo mcimbi wabe nonobhala-jikeli we-UN uBan Ki-moon, owayengumengameli waseMelika uBill Clinton, umholi wenhlangano yomphakathi umfundisi uJesse Jackson nabanye. In the twilight of an extraordinary life, we send our prayers his way and give thanks that we have had the privilege of sharing some of his 95 years with him. Owayengumengameli waseMelika nowayengumngani kaMadiba iminyaka engama-21 wathi wafunda lukhulu kuyena. You can't free anybody else, and you can't serve anybody else unless first you free yourself from bitterness and hatred and resentment and the paralysis they bring. Mandela walked out of prison after 27 years a greater man than he went in. uClinton wathi uMadiba wamkhombisa ukuthi inkululeko ayikafinyeleli kuwo wonke umuntu ngesikhathi abanye bengakakhululeki futhi bengakathuthukiswa. He proved you don't have to be in public office to serve the public. And that is what this day is all about. That is what the Mandela Center is all about. Uzakwabo ekulweni nenkululeko wabonga iUN ngokuba nobudlelwano obuhle neNingizimu Afrika. I'm honored to be among great individuals and friends of South Africa who have joined us today. They have personally and consciously made tremendous strides in the fight against apartheid. Phakathi kwemibungazo eminingi yomhlaba, iUN kanye nezisebenza kuleli basebenze ngokubambisana ukusabalalisa umyalezo wosuku lukaMadiba. Banikela ngemizuzu engama-67 besiza ngokwakha izindlu ezacekelwa phansi isishingishane usendimi.